Hey yo, hey Nangalungus, welcome to Tears TV, another episode of Young John. Another day, another banger, another hot one. Kama lamba first ngovusa mavusana, aka Mavuthela. Sengaba utavike kodwa naniyazi futhi angihambi ngedwa. Bafo. Hey santumela. Sinibingelele sinamukele kwiDukaza TV. Sesibuyile singoludokotela bothando. Hawu sithengi. Sidokotela inhliziyo. Sidokotela ingqondo. Hey. Siyaza hospital. Awu igumbi labagulayo. Abagula ngokwezothando bafethu. Niyalazi udaba. Kuhluka nje kuphela igender namhlanje sikhona siphethe amavenda. Vendor women. Inda. Hayi yakutshela namhlanje kuzanyiwa. Awu mthatha. Bathi wenda ukubingelela ngithi. Angazi kodwa bazochaza. Wenda angazi ukubingelela noma ukuvuma. Okay. Man, kodwa mawuvuma uthi cause bakhona abanokubingelela ngithi bese ngithi bariming. Konje ngisazi. Hayi bazochaza befika. Wabariming unjani? Okay, hayi sondela. Anisondela, anivele nisondele. Nakho songamuka ukuthi unobabili ozana. Awu, inda. Yawuzwa lo akhona. So lento enikhuliswa nifundiswa nisebancane lapha nendawo. Yebo, impisiso sasebancane. Oh, vele nje ukhula vele nje izivenda. Siyakhulumeka vele mosakhula. Noma uqala ukukhuluma usuna 6. Hayi sakhulumeka noma usasemncane. Sasemncane. Okay. So thina njengoba sinibingelela bekumele sithini kahle kahle. Nda, umuntu womndoda uthi nda. Esifazana uthi Kuhlukene futhi ukuthi owesilisa uthini owesifazana uthini. So ngoba sithe nje sina wendaba esi right. Yeah. Nina nathi Oh. Nkosi yami. Interesting. Igama ubani? uGladys. Gladys. Oh, walethwa khona ngaleli gama ubani lesivenda? Elekanyana. Elekanyana. What does it mean? Ayithi. Now was Yebo. mele uhambe ubuza lapha ekhaya. My sister gama ubani? Chimangazo. Lele linye abakubiza ngalo la eJozi. Abathi Simangele, ngithi Simangele. Oh, Simangele. Yeah. Oh, okay. No, I know igama lami ngoVusi Vusi Manqane buya kwiDesert TV njengoba nanazi ukuthi ngudokotela wothando, that's why is busy. Lona Dr. M Umusa. Yes. Bafethu ngiyazi ukuthi ngoba silana vele sinenkinga yokuthi umuntu esijola naye ujola nawe phinde ejole nawe. Kunjalo ne? Yes. Ngitshela nje story sikwenzakalani nanokuthi ubani igama lomjito. Igama lakhe ngisiyabonga. Okay. And ngifind out uri wanjolela. And I kibulela. So the other day I was thinking about how I use my free time. That's when I started using this platform. It's called Stockity. At first I didn't take it too seriously. The platform is very easy to use. They give you a demo with $10,000 so that you can trade and learn and test the platform and see how it works. You can use the $10,000 to test the platform and see the results. You can test things and build confidence. So guys, I'm on my demo account. I'm gonna switch to my real account so that I can start making real money. So it's up right now and I'm gonna go down. I'm just changing the money here. So it's definitely going down, this one. I like how clean the platform is. You can see everything clear. Yes, there we go. You can see the results, guys. Thank you. For me, it's about learning and being consistent. Many assets are available at any time
and tools that you can use to improve. Check the link in the description or my pinned comment. Use my promo code to Yaza. le yena a zanga arabo re wa jola mara bosiu wa araba di-call wa tswaya ko ntle a bolela ka founu a fetsa bo ma 15 minutes a le ko ntle mara a boa ke a bona gore hayi something's wrong mo manje wasukhuluma olunye Nami enye ngazi. language manje kade uthe umvenda wena ngoba asisivenda Ke bolela Sevenda. no cha ngiyabuza nje or wazi wonke ama language nesiZulu yasazi waye ngoba ushaya sona mara not Usazi all kahle. You're not fluent. That's fine. Khuluma nasi isisuthu le. Yini isisuthu noma isipedi? isitswana Isitswana. Swan. Oh, okay. Okay. Nasi ngasikhuluma. It's fine. I think sisizwa kangcono futhi. Yeah. Okay, it's fine. My sister. Konje kabutsa ubani? Chimangazi. Chimakazi, Simangele. Okay, Sima. So tshela mina Sima mfethu ukuthi sifike kanjani lana why silana kwenzakalani usifiso nawe ngicabanga ukuthi usifisa ngathi usiyabonga wahlangana naye kuphi kanjani and how long nithandana Usiyabonga ngahlangana naye last year. Manje sesina 6 years. I mean 6 months. okay Yeah, then ukuthi uyangijolela mina ngathola i-call from ugirl. Angazi ukuthi ama-number mawathola kanjani. okay Yeah. ufonela wena Yes. ekutshela ngayo umjidi Yes. Mm. So decide ukuthini sizofonela nina. Then silungise le ndaba sizokuya ukuthi kwenzakalani. nanizange ibe negishigishi kuyi-call manikhuluma Sicale salwa vele bayazi. Sicale salwa. Mangindoda. So uthe una how long ndawonye 6 months. 6 months yini lo oyithande ngayo umjide kulo 6 months inkathi approach anishelana yini le ewayithanda ngayo ngoba usuthola ukuthi usedisappointile manje uthola ukuthi awukho wedwa kulelo uthando Oh, you know, gentle. yes Uyathanda. Yeah. Ever since ngahlangana naye ngangabi nenkinga before le. Yeah. awukazi umsole akaze ebe nama red flags akaze Nix. for 6 months yes hayi gentleman ngempela my sister wena umjida nahlangana kuphi kanjani nina how long nithandana and yini le obuyithanda ngayo mina naye sina 3 years oh and then sihlangane ko Joburg CBD me ke ya ko sekolong ke ya ko registera ko sekolong okay and then so it's handsome and one tshwara wa tlhokomela and Tell someone, man. I tell Tell some Just umoya. Ungacabanga kakhulu. Ngiyabona uyithekile. yeah But but nina 3 years 3 years nithandana so kulo 3 years lona shothi ukujolele for 6 months inyanga zo6 zonke wena bongaboni next bungasoli ukuthi wenze lezitayela ngazothi sekukhona umunye umuntu manje bonga all the time siyaphuma ama-out vacation asanga ka bona gore o wa jola ke bona no ka di-phone gore wa tswa then you called my sister eh but before you called my sister did you ask the umjidi ukuthi hey what's happening now ngiyakubona uphuma lama calls nana. azanga araba gore wa jola or eng but kuyambuza yena but awaka araba shit man wena smart wethu uma niqeda ukwenza i-call inifonelana umjida umbuzile yini wena ukuthi ekseni nakho ngithola ama calls kanjena manje Angibuza. manishelana nizojola wambuza yini ukuthi unayo girlfriend noma akanayo Ngimbuzile wathaka naye. wathakanayo That's the mistake nje uqala. yabona ukuthi indawo nayo mfethu cabanga so okay nangu uyambona nangu khona so njalo manje ngqondo nakho kuringani waqambela amanga for 3 years unomuntu nawazi uhlale naye for 6 months nithandane for 6 months Yeah. not knowing ukuthi unomuntu anaye for 3 years yini sisekhanda lakho nje manje ufuna kwenzakaleni masisuka la ufuna ukuqhubeka naye uthandane naye or ufuna ukuthi aqhubeke noma isister or ufuna ukuzwa ngaye ukuthi yena ukhetha bani then uzohamba kwakukhethayo Ngoba ngiyamthanda nami ngizohamba nalento yena azoyikhetha. Oh. Uzochoose bani. ukuthi wakukhohlisa for 6 months phela nina lokhu naqala ukujola until namhlanje uphe kwamanga awenga lokho ukuthi uphe kwamanga Yeah. But ngoba ngiyamthanda ngina choice. Ngiyamthanda na choice. shuthi nisengayiqala phansi namhlanje nilungise yonke into If angachoose mina singayiqalela phansi. awucabanga mhlawumbe uzophinde ebe namanye amanga niphinde niqhubeke nijole ekufihlele ezinye izinto
awucabangi lo. But do you think uzokurespect isikhathi masiqhubeka? Yeah. Because sizoyikhuluma le. No, sengisho ukuthi wena as a person. Ucabanga uzokurespect hayi because uhlulekile ukurespect eqaleni. Lapho angikhoshe ukuthi Because sazongirespect. phela ngithi usumqolele manje. Mm. So mase umqolele umuntu uyabona ukuthi hayi shuthi lo uyahlala manje. Yabo. Uma ngaphinda bheda phela ngizophuma. Oh susuphendula kahle ngombuzo kaBafu. Because when you said eqaleni hayi anene. Then okay sesiyakuzwana manje. Okay. My sister, wena uyimisele ngani bese makusuka la because sizonishiya niqhubeke nosuku lweni or sizohamba nawe sibuyele emuva kodwa kuzodependa kuwena ukuthi wena ukhethani. So wena njengamanje yini eringa ekhanda lakho ufuna kwenzakaleni after la uzoqhubeka nomjida or ufuna umjida achoose wena or ufuna choose between no two or yini esekhanda lakho ufuna kwenzakaleni because nina 3 years nindawonye and now 6 months uthi yena nje hayi ufuna ukuzwa ngaye mayithi choose yena uhamba naye okusho ukuthi usamthanda uyimisele ngaye. 6 months ke nyane o tshantse re a tlogele ke be le yena. What if uthanda yena? Yo, Because phela ningathandana 3 years but uthando ongenalo. And then bese kufika umuntu omusha ngimthande yena. Futhi wena bengiphusha isikhathi nje nga. awu Isikhathi sisho lo uthando. Mana but umthanda selasi umjida noma mhlawumbe kamthani. wena nje serious nje wena nje life ini. Yeah, mhlawumbe umbuzo. Ke serious le yena ka mrata. Uyamrata. But uyamuzwa sisi uthi una 6 months usesibesandana. So umjida wakho ukhohlise for 6 months, ukujolele for 6 months ungaboni. Ne? Kulo 3 years sinothandanile. Usisi uthi akayimisele ngokuphuma. If umjida uthi ukhetha yena uhamba naye. Okusho ukuthi umjida mangafika la ethi choose wena. Bese bona benza something esidini. Awucabanga ukuthi uzovuma vele bazoyenza lonto le wena ungazi. Yo, nna ke nna le yena msa ke natabo re o tlo reng ko yena mara ke tlo tsamaya le yena. Angiboni niyazwana ngenkulumo. But it's fine. Hayi. I think mina Sozo ngumjidi ukuthi uthini. Yeah. Yeah. My sister uJambuza uthini usisi. Understandile yona. Uthi ngendlela engizwe ngayo uthi akanandaba ukuthi una wenzani. Yena if umjidi kuchoose yena uzohamba naye. Inento eshoyo ngithi. Yes. Ngama nginandaba. Ngama choose mina ngihamba naye. Wena voso muphi umbuzo ade ubuze le uphendule lokho. Bengibuza ukuthi uzokwenza njani uyimisele ngani from la uzoqhubeka naye Yes. noma uzake ukuqhubeka naye. Okay. If ethi uqhubeka naye umzweleni usisi ukuthi uyimisele ngani Yes. uthi yabo okusho ukuthi bakuthi bayaqhubeka if umjida uvusa ukhuluma noseseceleni base ithe ngaba on into yabe eceleni Oh, okay. why lithandana naye Yes. uthi akanandaba nalokho. Usho njalo. Yes yena uzoqhubeka naye nalo usakala ndaba shuthi kahle le eyenzakalayo bekumele liqhubeke yenzeke nje kahle kahle. I know. Ayi kulungile azosisibiza umjidi. Asifona uJuda says Ubani yakudate naye? Wena. okay Hayi. yini ngabela nenze isithembu nibe ndawonye And uyabona ukuthi nikhuluma isivenda nizozwana. Uyisivenda, umvenda yini? Umzulu. Ngiyezwa uphi igama usiyabonga. Hawu cha Oh, umjidi uthanda. Yini lesemavendini kana? Sitsheleni. Nenziwani lapha manje sakhula mhlawumbe khona enziwayo Wenziwani emavendini? Nanga umjidi ehlanyiswa amavenda. No, yeah, it's fine. kodwa nawo nawahlanya ngayo nje athi ukuthi kwabini yeah. hey I know. Nisitshele nathi secret mhlawumbe yabo. Okay, since so. Barmi awusabantwana bakho awubaxolele bakamazwi Yesu kumnyaba ezokubitsitsi. Hello. Yebo. Khuluma nobani? Ngishimakazi. Oh, sithando sami. Alright. Yeah, ngishafu sokuphi manje? Ngifikile lapha sesizohlangana khona. Alright, yeah, ngiyeza ngiphuma la emashop. Alright. Sayeba shop Uthi uyaphuma. phuma shop. Oh yisonto ngumphako or ufuna cashback. Niyaphi kanti? Wazi ukuthi niyaphi? Ngoba vele nizila anindawo. Yena wazi ukuthi niyaphi?
bese siyodla nje lunch. Oh. Uzomdisappoint, uyambetray umuntu wakho. Wazi ukuthi uyakwelapha wena uyazi ukuthi Sifuna ukwazi iqiniso phela ukuthi uthanda bani, siqhubeka kanjani. then masutholile ethi uthanda wena then usuyahamba ke uyawilantshi naye. Siku right. Njengo sister to sister ngeke awumdabukeli mhlawumbe ukuthi like for 3 years bethandane nomjida wena usungena kanjalo. Ndawo phela. Awungena ndawo. Ubuya naye ubuya eLimpopo naye nibuye endaweni eyi-1 khumbula ngo-J1 awunandaba. Eish, Okay. sengizocasha. Hey. Awu uvela uhleke. Vele simali ebheke phansi. Udayisa wona amazinyo lo afakile. Ufuna enye indoda. Hayi ngiyakuzwa sima. Uyimisele ngalomjida emthanda ne? Kakhulu. So uzosho ukuthi uyimisela ngokurelocate from eMavendeni to eMazulwini. Anytime. Izulu vele yasizwe. Yeah, ngiyasizwa. Yesikhuluma. Yeah. Okay. No, ngiyakuzwa kwethu. So unaso isikhalo esishile lapha esishile for disappointment because phela wena njengamanje besizwa nje side lakho nangendlela omthanda ngayo into ofuna ukuthi iyenzeke but asimazi ukuthi umjida yena. Mhlawumbe uzokhetha u3 years wakhe nje. Hayi the way ngimazi ngakhona uzokhetha mina. Yini le ngakumenza Mara the way ngimazi ngakhona uzokhetha mina. Okay. Yeah. Kodwa asifuna ukubona usuqulekile sesami usuqulekile bese sekhethe lo ugel lo moya. Angeke. Angeke ne? Yeah, ithemba le. Okay. Wona bunga Jordan vele mina ngicala ukusandana. Bovu lo singini. Okay, ngicela nguyelo zale. Ambingelele nje yof. Buda baja pesa. Friend. Yeah, ngisho. Fresh jet. No askisi ufuta nje mina umuntu wakho ngama camera nje ushilo ukuthi khona la niyakhona yabo. So asesho ukuthi saseshiye emashop. Nje yami lana kune lesiphethe for wena isurprise esiphethe for wena but before lapho ngifike lapho umamazi labo sesichazela ukuthi uyakuthanda ekuchazela ukuthi nine Shandisi. Uthanda how long sandana? 6 months. 6 months intandana. So kahle igama lami nguvusi mfethu ngibuye kuDweza TV into esiyenza ama vlog or ama interview apha sabantu abathanda naye just ukhombisa abantu emakhaya ukuthi usando lusekhona especially uma sibuye kunyanga yothando yabo and noma mazi ngoba ethini yaphuma ukhombisa abantu ukuthi usando lusekhona uthando lumnandi akhathalele ukuthi umdala umncane as long nje umuntu umthanda weqiniso. So mama uyasho ukuthi kulo 6 months lo uhappy umphethe grand and akamboni omunye umuntu ongathiwa udlula wena or ubambe isikhala sakho empilweni enhlizweni yakhe yabo. Yeah. Yes. So maye ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe ucabanga the same ngaye uyamthanda yini mhlawumbe maye engekho awenzeki unethu lo sojapalazana abanye Kanti lutho mfethu mina ngimphethe kahle nje imama ngiyalithanda futhi kakhulu. njengoba umkhipha lena Njengoba ngihamba naye manje. mfethu. Salusi nje ngiyabona ngiyaphakamisa mfethu usando lukhona uthanda silenzeni mfethu kube into ephilayo abantu bebelieve kulo ngithole. Yebo. Please. No mfethu ngeke ngamoshi isikhathi esiningi kakhulu nami. Okuyinto ebalekile kakhulu ukukunikeza isurprise. Yes. Ingani leyo surprise? Isurprise ke umama oyikhethile uyithe uyazi awusi yakhe yini azoyithanda yini ejabulelayo. So thina sesisiza ukuthi mhlawumbe simsize ukuthi sithole lo surprise. Okay, afaka nanki. So sicela ukugayona bese ke siyahamba naniqhube noSomleni ne. Yeah. Yes mama ngizocela ukuthi ubafumbale nje amehlo ungama nje khona la bafubhekele. Yes. Ungathuki nje yami. Bafo. So ubafula ngembizayo uye ke oza nayo because phela manje ubungeke uqhamukele kuyo nje ibizomosheka. Bizomosheka. Bocaba umuntu okhanga kuthengelana nje. Mina umuntu wami ngithandela into eziningi angaza ngangithengelana. Ne? Ziningi into angithandela zona nje. Okay. No sobala ka 3 and then bese sizombula amehlo ne. 3 2 1 ungamvula surprise. Hey. Indlela engingwashaze ngayo. Hey, yakhanya. Efisho wambone. Uthi sithandwa sami. Ubani lo? Lo mngani wami from a primary. Ha, ipasti isondele jika bang. Asenomngani wakho siya. Hawu. Ngicela ukuchaza nje kancane. Sanda sami. Umngani wami lo. Nganakho. I-best friend. Kodwa abantu bacabanga ukuthi siyajola nje. Indawo cawona. Hayibo. Why cawona abantu Kodwa mama cawona. nawe uyazi ngizithandela wena mina nje. Usatheni kanti?
wachaza kangaka Ngazi usechaze kaningi. Uchaza kangaka futhi yini? Ah. Why okay njami ngicela ukubuza. Yes ngiyakuzwa ukuthi nayo isithando Okay sakho. bafo why kunamakhamera la? Why namakhamera? Why ni shoot? Unango walethile isithando sakho. Ungilethela amakhamera babe. Ngithi ubani lo? Mina ngicela ukubuza ungilethela amakhamera. Kathi ubani lo? Bafo ngicela uyekele ukushootha lapha. ngisekile Usekile shoes. Uyabuza mama uthi ubani lo? Ngishilo nje umngani nami lo. Umngani wakho. Akusikho lokho qeda ungitshela khona mina. La kade sele la sibabili ngikubuza ngalo na 6 months ngitshola sokumngani wakho manje. Bafo ngisho ubungani bami naye kungathi siyajola so. Why kukanjani? friends with Qinile, benefits yes. or Oh, it's friends with benefits Yeah. namhlanje sisi friends nabangani benefits. banyalalana nakusemngani wami umuntu wami Ukulala napho kungenaphi la. friends with benefits Phela ukufanele usokwenziwa lonto le. nabangani banyalalana Ukulala nasikake silalana. Angikaze nilalane. Hawa sikake silalana. Ngaze 6 months angikaze nilalane. sike salalana Condom benisebenzisa yini? Akumnandi. Cha babe, ayikho yonke lento le. So nje ngicela ukubuza mina ngiyibuzela nje alana azange uzoxabanisa ngicacisa nje azange uzoxabanisa nomuntu wakho no friends and benefits wakho. Kodwa ke utshela ukuthi beniyajola for 6 months wona usuthi friends ne benefits. Kodwa nako bafo into oyishoyo nje yinto engahambelani nalento engishoyo mina. Iphi le ngisho engahambelana nayo? Phela wena sowutshela umkami ukuthi mina ngiyamjolela. Hayi lusitshele kanje yini oyaziyo wena utheni usisi kuthini? Amxoxela into oyaziyo. Athi wajola naye. And Wala. all the time when reduce wabulela ka phone boma 30 minutes Vane kuba ngani bami. Abangani bami. Naye uzingwe Naye ukhona. naye suke phone naye bese uyaphuma naye. Umngani wakho vele. Sometimes mefona ngiyahlala ngiphuma. Okay. Kanti baby wena usamazi Shimakazi? Kanjani ngoba ngeke ngatshela. Ithini iphatha kanjani indaba le mawuzo because akusisi story sitshele sona thina lesi. Thina sazi ukuthi umuntu wakho lona. Namanje nabalaleli lababukeli bazi lokho because manje kade simese uba u3 la. Ubafu confirm ukuthi uyakuthanda akadlali ngawe uwe wedwa. Njengamanje sekukhona nangusisi usu friend and benefit. hey yona yangilimaza shem because mina ngiyazi mina nayisithandana and namanje besiphuma besisikhipha Sivinjwe yini ke singaphumi? angithi bengilinda ukuthi nginike surprise yakho Iyo le surprise. iyo le Kodwa umkami nje lo. mina ngitshelanga ngithi ngitshela ukuthi akunamuntu Angeke sikhona mhlawumbe ukuqhubeka siye ku date sizobuya kuwe baby ngizobuya ku. umshiyene Ngizobuya kuwe ngizomthela endlini. uzophinda uye kuye mawuqeda ku date Yep. nizokhuluma ngayo date Sokhuluma ngomngani nje. ngomngani Yep. so yena obalekile for umuntu wakhe bese Umuntu wami obalekile ngoba so ngizomthola manje endlini. wayi prioritize yena ungaprioritize Bafonena lenkulumo yeni yabi kahle kahle. phendula umbuzo Phendula umbuzo. Mina ngifuna ukwazi lenkulumo yeni yabi. Nani ngiphenduleni ukuthi phela. wena uphendula imbuza ibuzana mangiqeda mina ukubuza wena uphendule then sungangibuza phendula lo ngiqeda ukubuza Bafo umkami ngiyamthanda le. yeah And angifuni ukuhlukana naye. sure Uchimakhatho naye ngiyamthanda. okay Angifuni ukuhlukana naye. ubani obalekile upartner nomngane Abalekile boyithu. ubani obaleke kakhulu Angazi ngiyothini lapho Okay. ngoba ngibathanda ngokulingana Oh boyithu. Bathanda okay. ukulingana. Yeah. Akusilicala first le. okay bengazi ukuthi kuyenzeka Eh. okay I know akunankinga Bebazi nibona ukuthi Sebazowazana manje ngithini bahlanganisile nina ngento zenu. abahlanganiswa ngayithina yibona abahlanganise thina nawe Ubani ofonele nini? ngisifunike nakho. isithembu kanjani sithi because umngane wena angithi usho njalo umzulu utheni usithanda sonke ez wena phela ezumngane mina ngazi and then as ngithanda intombi. mina ngazi ngijola naye yena akakwazi lo uyabona ukuthi uyayifaka So nizongibanga so. let's be honest my sister akwesibe honest for a second uyabona ukuthi lana uthanda umuntu ongenendaba naye Unendaba no Bafo ungasho njalo nginendaba naye. uyabo unendaba naye Nginendaba naye. defend ngaka umngane wakho lento yini inkinga Bafo nina why nikhuluma kanje? ufila kanjani uma umbone defend umngane wakhe kanje Hey, Kodwa nawe ngiyakuthanda nje. matuthengi ingane wakho lo. Yebo umngani nami. No awushika lo ukhulume wena uthini ithini njengamanje emqondweni wakho kwenzakalani ngaye nothando lweni uzibona luqhubeka uzibona luma uzibona confused kwenzakalani I'm confused. Akithi wetselang wetsang phone na ke na le 3 years ke na le yena mara for this wetsatse phone na Baby kimkhotsi waka o. yo She's just a friend. Mm. So why don't you understand? Cause wena ngihlale nginawe endlini. So namele ngiphume ngishawe umoya kancane ngibona abantu. Kunzima yini lokho? namngani
So Umngani. okay my sister naye engawenza lento yenzayo engashaya umoya Ethi ngaphandle kwenzelani? eshaya umoya ngaphandle njengawe njengoba wenza Bafethu nina mangishela my sister benikhona. Hayi. Lento kanje yazi wena mfethu ubalekela yazi qinisele kanjani into engiyenza kuwe yabo Abafona ungizwa. lalela ngithi mina into engiyenza kuwe akumelanga mina ngikhale wena masuyenza kimi Bafona ungizwa kahle. nami kahle. awungizwa ngithi mina into engiyenza kuwe mina akumelanga ngikhale wena masuyenza kimi so which means i-energy engikunika yona yabo angeke ngikhale masunginika na back because Bafona nina nazi intombi na. kuhlangana yaphi lokho mfethu Hayi. Nina nazi intombi. Simangele uthini makunje? Mina ngifuna choose ukuthi siyahamba siyodla or uhamba nomfazi wakhe na. Asambeni sonke. Mina besikhuluma ukuthi sihamba soyi-2 ngithi. So wena uzwa ngala majita lawo. Angizwa umuntu. Mina nawe besikhulumeni Besikhuluma ukuthi siyahamba. manje. Ubani ufuna Wayemelela umunye? ngene. Ubani ubiza umunye? Le ayumelanga umuyazi. Ubani wayilo mela ngene masihamba siyodla. Ngoba naye ngiyamthanda ngifuna umshiya futhi. Kusho khona ukuthi uhamba naye mina ngiyasala. Usalelana. Sihamba sonke. Sofuna ukusala nala majita. Ngizosala nawe. Ngiyabona Sofuna. senenzani majita. Hawu senzeni. Ixesha sine magic. Sesivele kuthiwa senze Lento le into ebenifuna ne. mfethu besihlalele endlini thina yezwa safonela sabhalelwa i-email Yes, kwathiwa sizosiza ngapha. sizosiza Ubani onibizile? hawo Nangu Uyo mama uchile. Mama wobabizile. Batsheleke mina ngisabafunda abahambe ngoba ngimoshela into zami manje. No. Awu explain or umshiya kokanye. uyafuna sambe mama noma ufuna sihlale Hawo azange explain or chancellor ke yakoka liyena. Kodwa na wena awu awuphendula umbuzo wabo. Uyakubuza umjita ukuthi uyafuna abahambe noma ufuna basale. bazohamba ma ufethu choose between. Okay mina ngiyahamba ke sebaza kuphendula bona. Ewa kokanye. Nama ufuna ngihambe. Chancellor rimisa kokanye. Ngihamba naye. Mina Ngihamba nawe futhi. yo really 3. Yeah. ubathanda bobabili Ngibathanda bobabili. ile nto eyifunayo Yep. Mina mawuhamba naye mina ngiyasala. Usalelana. Akusiplan yethu ngithi. Mina nawe besihamba. So wena sowubona amajita, sowuchame amajita na sofuna ukuthi Hayi Alex kahle bese inkingi. kusifake. Angithi wena unomfazi. Nalex inkingi. awufuni bamfazi wami wena. Awufuni bamngani wami. Angifuni ube sithembile. Angeke ube sesithembini soyiqeda endlini indaba ngela sambeni. uzomiyeka kuma sister Ngihamba naye. ngiyamthanda Akekho engimshiyayo la ngiyamthanda Okay. yini oyithandayo ngayo konke. Indlela ngiphatha ngayo. Ne. Ngapha Konke same thing. same thing. Bangiphatha kahle. Okay bona. jam. ubaphatha kahle Yebo nami ngibaphatha kahle. Jam. Uthi senze kanje nabo ngoba azange thina futhi kuzonqabela ukuthi abantu bakahamba nabo uthi kukwena into yakho yenza kanjani. Kodwa yabo nje manje bafuna uyicacisa. Ake ngithi mina asikuphe ithuba awukhulume nabo nje uba khulume njenge out njengemjidi uthi okay. Ngizokhuluma nabo kanjani nishuta nisithatha uvideo nangu uvideo. uyicimile bafi camera Uyicimile kanjani ibhekise ngapha bafona ngicela ucimele camera. Ibhekise. Ungangibambi. Hayi, Ngicela mana- ucimele camera lapha. Oh lalela ke first. Masukhulwa abafazi bakho. Masukhulwa abafazi bakho. Ngathi uthi abafazi bakho laba. Uyangilimaza baba. Okay sorry. Ngicela utshela ubafa acimele camera lapha. uyasilalela thina Okay mina angisafuni ukukhuluma ke. Ngicela sambeni. phela mfethu Bafike nasi labantu Awukwazi bathi. Oh hambe mina. Ya lapho ngahamba first. yabo Kusho khona more ukuthi mawuhamba mina nawe sehlukene. So wena na uvumelana nalamajita. Hayi mina mawuhamba usehlukene ngithi mina nawe size Into ebenifuna but le. siyashonga ukuthi abahlukani Ah wena wenza lento bezima ngento engekho first. azange sipatshele thina ukuthi abahlukani nawo uwosho lokho Kodwa yini enize la? ibona abasibizile Asikwazi. Nizeleni. Asikwazi ukuhlala nasi. Kanti nina udokotela thina why ningayi emzini yeni? Nalunye emzini yeni nihlale khona ke. Asinayo imizi. Ngcono sonomuzi nabafazi. nabafazi yabo Manje why ningangiyekeli? Shade usulungisa impilo yakho. inkinga yazi ukuthi yena yini singakuyekeli kahle ukuthi ungahlali kahle nabafazi bakho it's because uqamba amanga and Udlala namanga ngabo. uqamba amanga Zebatwana. yes namanje Ngapha awunaso amanga. ulokuthi uthi umngani wakho and umenza isilimi Yebo. yabo and lo mntana the reason why anqaba ukuhamba nami mhlawumbe bengakulalela but inkinga manje ususuka waqamba amanga nangomunye Nangu umunye kufonela. Nentombi engakanti. oh Eyivala ayibamba. uyangibamba Into ehleze yenza ne. yonto Wenza kanje. Uyayivala wena kuphumele phandle. yazi mhlawumbe uvusi lo mjida lo ebengayithola lento akayifunayo but yazi ihlophe yakho yenzile kakhulu yini ukuthi my sister umphiki uthe umngani wakho And kade Hamba kumvuma. Phambi Friends with kwenza. benefit ngishilo nje.
Awu, Mina le angathi angiyazi sayichaza ngesizulu ukuthi phela thina abangani bayalalana wathi wena Cha asilalana. anilalani my sister. Siyalalana. Usaqhubeka umenza isililo. Gcine nini? Phambi kwezolo. Yabo. Day Bengekho na phambi kwezolo. Shoot phela uqale kuwe wasuya kuwe. Kanjani? Hey shoot uyayenza lento yakho. Lathi sibuza ukuthi wenza kanjani? Yini imini yonke mina. Azange ngiphume. Mbagdi. Abathandi nokuzetshwa. Vodacom bafo ngathi uVodacom lo. Ubona kwami. Ngathi uzakunankingi. Bafo- But wena flop yakho mngani wami oyenzile more than anything. Ukudeny ukuthi thanana no my sister. Phela. Yabo and into the way ngibuka ngakhona my sister imphoxe kakhulu lo Yes. le. Yabo. Bafo- And ubengaba willing ukuthi mhlambe Uthe my sister lana before ufika my sister uthe ufuna ukuthi yena ukhetha ukuthi ukhetha yena uzokuthanda akanankinga ukuthi bukwatuna my sister wara before ukuthi umfihlelile for 6 months akanankinga uyakuthanda. So wena ufika kwakho la mawuthi kuye umngani wakho kumhlale kabi Bafethu ngicela ningipheni ithuba ngikhulume nabo mina, Khuluma ngingekho. nje bazama ukusiza. Ningekho nini. Hawu kanti futhi yithi mfethu sokulungisela lento yazi. Ngizokhona ukuzilungisela bafika inkinga zami ngiyazazi. But angiboni mina umuntu Lutho wakhona awuzazi. uyilungisela. mawusaphetha nje ufika uthi But benefits friends ufuna usho kwintombi yakho Mistake. for 6 months. Kahlale wena kahlale Umuntu uhlulekile ube uthi out. friends of benefits. Yanihlupa kangaka le ndaba. Ningenaphi nini? Sikhathalela abantu besifazane phela. Nabesilisa siyabakhathalela that's why 6 seasons. Yingani ningakhathalele beni? Nathi sayikhathalela. Bakhona abasikhathalelayo futhi. Eh. So nawe siyakhathalela as a South African citizen. Aniyenzi nina lento enyenzayo. Iple. Le yokuba Wenzani? nkosikazi ababili. Oh namakhosikazi ababili. Yebo. Oh. Manje ngiyavuma vele. Okay. Angazi futhi ukuthi nihlanganaphi nina nendaba zami. Uthi Yes. unamakhosikazi. Sma. Mara mina ngifuna choose ngitshele ngathi sithemba ngisifuna. Lezo ikhuluma masifike endlini. Sikhuluma manje siceda manje ngibona. Kwama camera so. Yeah, ngibona ukuthi ngiyenzani manje. Sikhona nesithembu Okay. ekhaya kini. Sikhona. So now ufuna ukulandela umthetho wasekhaya kini. Angithathanga isithembe mina. Hawu. Ufuna isithemba nisi. Angishadanga kwamanje. Hawu kanti uthi Uzosha. Isithembu angeke ngisithathe. Hawu. Angithi uthi bathi mangichoose. okay choose. Choose. Angeke ngichoose phambi kwenu bafo. Mfowethu thina sokusovela le mpahla. Kanjani? Choose aqala. Sibavala amehlo and then bengaboni choose Bengaboni, abantu. yeah. ubone- Awu nale angeke isebenze na. Ngiyakutshela choose. Mase uchoose. Bafo angeke ningichoose Futhi nina uzovala ukuthi ngala. ngikhethe Bazomvala. Ngiyacela mfowethu ne. Angeke Lalela. ngichoose. Choose oyedwa. Choose oyedwa. Ababoni choose. Choose komba ababoni. Komba oyedwa. Hayi angikhombi umuntu bafo. Komba. Bafo ngichoose yena. Uchoose yena. Hayi choose. Choose yena. Sikwenzele into ebelula mfethu. Hawu ungaxakeni. Ngiyatolisa sana sami ngizokubona endlini no. Ngizoza ku. Shuthi kahle uthasa kuthaya. Ngiyakuthanda ngizoza ku. Kahle uthi yena no 3 years lo awubaleki. awubereki ku-3 years yami uthanda lo wa-6 months. Bafo naloko nigcizelela kangaka le Hayi ndaba. Siza wena. sihamba kwesi. Senza izinto zakho zibe lula because mina the way ngibona ngakhona. Usicela ukuyodla ke Yazi ukuthi the way ngibona ngakhona lento le. The reason why ngigcizelela kangaka because ngiyabona ukahlahle no my sister umthandi. Ngiyamthanda my sister. Dlaleni. Number 2 udlala ngaye. Number 3 wena uthanda idea yokuthi my sister uyakuthanda and uyakunakekela the way uyakunakekela ngakhona. Kahlahle no my sister awumfundi. Or mhlawumbe ubomthanda but awusamthandi because the minute uhambile wayocheat. Indlela okhuluma ngayo ngithandi bafo. Ngiyaqonisa ukuthi awuyithandi. Iba buhlungu, Iqiniso vele libhlungu. So that's why Angiboni iqiniso that's le. why izama ukukusiza kanje ukuthi uphile nawe ngenhliziyo emhlophe wazi ukuthi awudlali ngamuntu. Thandana nomuntu omthandayo mfowethu. Asikho isidingo sokufake uthando. Asikho isidingo sokuthandana nomuntu ongamthandi because umoshela isikhathi yena ukuthi athole umuntu azomthanda. Ngithanda nomuntu engamthandi kanjani ngoba Yeah, ngiyathi no doka umthandi. Ngiyamthanda. Honestly speaking, mina Uqeda ukukhetha manje, ngiyakutshela, washo ukuthi ukhethile ukhetha nje wakhetha nangu my sister. So yekela my sister mfowethu yekela ingane yabantu ithole umuntu ozomthanda. ngoba mina ngimthanda. Yebo umthanda. Emoni ubamba kanjani my sister? Usho ukuthi mangimiyekele. Inhliziyo iyakhuluma mfowethu. Usho ukuthi mangimiyekele. Ukhuluma inhliziyo yakho akhuluma. Uyavuma la ubukeke. Niqomo ngiyathanda la. Bafo ningabenzisi. Seka ngijuzile Mina msinyele ngitshela sihambe wena, siyodla. Doc, iqiniso wena yenza iqiniso ngaphakathi kwakho unembezo yalazi iqiniso yabo ngeke ngithi mina nawe siyalazi iqiniso mina mhlawumbe ngisho indlela engicabanga ngayo but wena deep down enhlizweni yakho Uyalazi iqiniso and action oyenzile ukuthi uchoose yena thina ngathi iyona indlela esithathele ukuthi okusho ukuthi uthanda yena Bafo ulandela inhliziyo yakho angithi into ebenifuna leni. thina sifuna iqiniso kuphela
We are not perfect naye nathi. my sister befuna iqiniso Yangibamba. Kodwa ngithema ngimtshela ukuthi ngibathanda bobabili nangiphikise. ayikho desho Impossible. bese kumele kuzomela esambeni because isikhathi sizosishaya ngeke lokhu sikhuluma le ndoda endala kangaka ingezwa now my sister mdala uyibonela Ungathi angizwa phela. Ngicela nambeni ke ngizosala nawe. nawe. no ufike nathi my sister uhamba naye Unazi wami nje. usingazi wakho uthanda ushadile manje Umama abantwana bami. awusenda abantwana futhi uyakwazi lokho Ngikwazi. uyayibona into eyifaka kuyo bese kusiningi kanjani yabo angisho ukuthi mhlawumbe ungahambi naye angisho ukuthi ungamthandi but sengithi ngiyakubonisa nje umuntu uthi umuntu ngiyayibona into eyifaka kuyo enjani Abantwana kusinkinga phela. Angithi uzobanakekela. no ngaphandle kwabantwana sengisho Bafo nje benzeni uyabona ngiyahamba ukuthi isikhathi. ukhethwe kanjani yabo uselahlwe kanjani for 3 years wena ucabanga ukuthi into kanje sengaphinde zenzeke kuwena ukuhamba Enda isikhathi ngingena indawo shem. awunake Okay. sihamba semotweni My sister ayikho into esoyenza kumele sihambe nisemontweni. kodwa mhlawumbe into ofuna ukuyisho kuye bubafo mhlawumbe before apha Sala naye. my sister awusho luso right Sala naye. Bazoba Sano sami nawe uyangilahla. sambiza ngesando sakhe njalo Uyangilahla. Uyachuza yena. Kodwa nawe ngiyachuza nje. Sechuze mina musi. Ngangitshela msengathi uzongichuza. Awufuni ngisho ukuthi ngikubambe ngoba ubona lamajita lawa. nangoni Ithe uchuza yena. Nangu ngakuchuza ke. Wallahi wamchuza. Ngiyakuchuza njalo. Ngiyakuchuza nawe ke. usho ngale Option yeah dog. 100%. Awusa Mfethu, mfethu, you need to understand one thing. In life ayihambi the way wena ufuna ngakhona. Ungazama ukuyicontrol but at this point you can't dog. And now you're going to change and be honest with yourself. Sehamba thina phela Ubonile sisi. ukuthi wenzeni my sister. Asenzanga for call thina. Wena ohluleka ukushaya iqiniso mfethu. Bekumele utshele imama ukuthi yazi bufisa. mina nize la ngoba ngifuna ukungihlukanisa naye. mfethu. Siyaxolisa if mhlawumbe ubona naye ntombi naye umuntu wakho uyakuthanda usima usuyakuthanda in order focus kuye cela ukhohlwe my sister why ufuna ukumoshela isikhathi Ngikumoshela isikhathi. Hawu. Kanjani? naye ntombi bese nawe umuntu uyakuthanda nangu uyakuthanda ini phambi kwakhe ubhizi uncangana nomuntu phezu why Bafo inkinga nina understand ngoba ngibathanda bobabili. hayi manje ayikho le desho Kabe yami. Sala nomuntu wakho uthi sihamba no my sister. Asambe. kanjalo. Sala naye. bona athi nenza kanjani Hayi ngizobona ukuthi nimisa kanjani. Yeah. Maningi ama sambe case. semotweni ne yeah ukhohlwe ishadless le Okay. yeah Asilinde lapha. Qosilinde nje lapha. mana lapha phezu ngavaya unga Hamba nje mfethu kulungile. amba naye umuntu wakho Mana lapho na my sister. Nalapho na mfethu ucela uhamba. Hamba mfethu. Hayi hamba. Angeke nimtshele wephosikazi wakho. asesishilile bafowethu hayi ukuthini hayi ukuthi kanjani azange sizoxabanisa umjida mfethu uhlulu kwenza into esimpuli qhubeka phela naloso uyakuthanda lo kade umbiza ngomngane lo ngesilo akanankinga kanandaba ukuthi wenzani ini vele nasiqonishisa kanandaba yena qhubeka naye masumusha isikhathi sami my sister lo moyo Yeah. finish Ish. phela Nanokuthi bafethu nje in general singamoshelani izikhathi. yebo Yabo, mawubona ukuthi into ayisebenzi nomuntu, ayi lethu shiya phansi. siyabiza isikhathi Yabo, awunje sibiza kakhulu evusi. siyabiza But isikhathi time is money abanye ngesilungu. yeah So rather be with someone owazi ukuthi uya connecta naye, uyamthanda. Don't waste time. Because umoshela lo muntu ukuthi athole naye ini, umuntu akazomthanda. Mhlaba akazo connecta naye. Mokuthi ufuna isithembu, mfethu be open. Zenziwa lezi zinto lezi khona kuyisiko kwezinye indawo. Yabo, khuluma nomuntu wakho umtshetse mama yazi mina ngifuna ukwenza 1 no 2 no 3 no 4 ngiyafisa ngelinye ilanga. Umuzi ukuthi umqondo wakho ukuphi. Mhlawumbe ngakuvumela, mhlawumbe angeke ngikuvumele. But wena wazi umuntu. yabo sheshe ni end mawuthi akuvumeli Ukuthi akakuvumeli. Kunokuthi kwenze kanje because makwenza kanje uyaza brothers izofika. Mesifika thina bese ubona ukuthi atheka wena kanti thina atheki into esizama ukuyenza ubuvula amehlo naye simvula amehlo kuphela. finish lokunjani awuveza amafu